Impilo yezikweletu nzima imenzima kakhulu uma usebenza usebenzela ukukhokha izikweletu. Ungeza kithi kaBabu Dokotela isigodlweni esikhulu sikwazi ukuthi sikusize usitholele ibhandi laseCasino noma usitholele iMagic Wallet uhlukane nokuhlupheka. Lempilo ephilayo ayikufanele. Thola okufanele iMagic Wallet noma ibhandi laseCasino. Sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. uBabu Dokotela unazo isikhiye sempumelelo yakho. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo wesizwe bawujabulela umfana omhleje ekhehlela nomZulu kaMancengezi. Namhlanje sithi asinenzele le video lena ngokukhulu ukuthobeka nokubaluleka kwayo. Si recognize nama holiday sakona sisezoba holiday lenkululeko esayitholayo ngoGibson Mkhonto. Siyabonga. Ewasiza le mfowethu Gibson Mkhonto. No. Kulike Babu Dokotela sibingelele ababukele emakhaya. I-channel le babukeli uGibson Mkhonto wena 49. Fana nomandela ungamnakanga. Ya. Abafana labo nabo thabo best abaningi. Bethu best. Abafana thabo best. No kulike Babu Dokotela. Mbukele ekhaya namhla sikhuluma indaba enkulu. Siwela umthavuna. Siwele Transkei siwele Nceba siye kwaXhosa ngco. Yebo mkhulu. Uthi Babu Dokotela ke ayathwala amaXhosa. Abanye abantu lapha. Kodwa Dokotela singafiki lapho. Ngifuna sikhuluma indaba enkulu. Uthi Babu Dokotela ushukela carries a lot of toxins kusibindi somuntu nama organs. As a result une fructose damage isibindi. Babu Dokotela ngifuna ukukhuluma kabanzi ngalodaba namhlanje. Awutshela ababukeli ithini ndaba. Babu Dokotela wayisizwe Babu jabulile. Sinento esibiza ukuthi reward pathway. Reward pathway it's whereby umzimba wakho uenhance idopamine ngendlela esimanga. Ngenxa kashukela we always got dopamine emzimbeni but once waba nento ekuthiwa reward pathway it meaning that umzimba wakho usevule indlela entsha umzilo omusha ukufaka ushukela ngendlela esimanga so that uzohleze wena uhype ngalonto esuke iphuzile athi umuntu angikwazi ukulala ngaliphuzanga itiye angikwazi ukulala ngaliphuzanga itiye but we have to be honest to people. We have glucose that we need emzimbeni but we got fructose that we need but not so much. Sure. Not so much. Ngokuthi isibindi sakho once saba suppressant ngenxa yokuthi overdosage of fructose ngalo ndlela kwa insulin yakho izogcina ingasasebenze kahle. Umuntu ugcina uguliswa izifo kuthiwa ngobudla ushukela. No, ubudla izinto ezisweet. To be honest, awukwazi ukulala radical. Yes uyadinga uyilalela rate but awukwazi ukulala radical. Icishe masolala. Into efanayo nomzimba wakho. Umzimba wakho umufaka i-fructose lento eyisweet awukwazi ukuyitolerate isikhathi eside. Ungazithatha ngaleso sikhathi but not at all times. Njengoba ngisho ukwazi ukulala radical. And ungayehlisi ivolume icishe nje ngoba ngifuna ukulala. Ngisho ukuthi umzimba wakho uyadinga ukuthi ubuye ucishe nje ushukela. Ungabi khona into esweet emzimbeni. Uphile umomile siphuzela amanzi. Itiye faka ujula inyosi but nalo futhi ube careful ngalo ukuthi ngempela ujula emshila ngempela noma i-synthetic honey. Ngoba more like lama China la distribute emhlabeni asenza ujulo losukela lo lune gel phakathi ama sweeteners. Siyabonga. Siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela uke wakhuluma indaba enkulu wathi zakat your comfortness. Wazi wagcizelela ukuthi that will help you end poverty. Kunomuntu manje lento ufuna sikhulume kunomuntu njengamanje onengane yakhe ebanjwe i-life support machine. Ingane yakhe wonke ama test enziwe, FBC it's done, ESR it's 2, everything it's normal. White blood cells are 7. Ayikho into abnormal but inkinga lo muntu akarespond kwe-chemo and radiation. There are time whereby uthi if ingakhipha lokucecana kusindengane nami let it be. Let it be. Kunezikhathi la kufuna urelease into enkulu kuze uthi kwenzeke into enkulu. Abantu bathi Babu Dokotela ingane zethu ziyabona njengamanje mhlawumbe uma ungangena ku social media abantu abeni ba graduate manje ba graduate lokungasebenzi. Bandiza namajazi amnyama ba graduate ungasebenzi. Kunento obona ingane yakhe eqeda unyaka wesithathu mase graduate udadewabo owa graduate efundo 7
usekuzograduate yena namanje uhlele ekhaya. You as a parent, there is something that you have to release as zakat. But kwi-zakat angisho lokho. Ngike ngakhipha izakhathi ngemoto ekhokha installment. Ngamtshela futhi umuntu ngoba mina ngikwazi ukwenza izakhathi ebona ngayenza ngifuna iqalwe yimina kuqala before ngenze abantu. Ngamtshela ngathi le moto ekunika yona iyakhokha lokho because uyithola ngokuthi isakhokha. Doesn't go white in color. Ngamnika ngoba mina ngizoqhubeka ngikhokhe because kunento engifuna ukuyirelease empilweni. Ngoba ngiyabona ukuthi uma ngingakwenzi lokho angazi ukuthi ngabe ngikuphi, but I have to zakat something and see what will happen. And then now kuyantwela izansi. And then the whole sphere is changing. The whole sphere is changing because of izakat. Izakat awukhiphi into ngoba uthi le phone isendala odela senangini uSibani. No, mnike lento the one that you use. The one yabona khona ubaba kaMthembu izakat yakhe wayenza yaba iOdi A5. Perfect car, fast car. There was nothing wrong. Yena wasala nePrado eyimhlupha ngendlela eyisimanga. Wasala nayo unokuthi anginike iPrado. Wathi thatha le baba because I want my zakat. Ngakwenza lokho. Kunomama osegoli ekuthiwa uZanele Ngcobo. Ngizomshaya igama lakhe. Ngoba nginobufakazi. Wayikhipha izakat yakhe ngisho ukuthi yini namhlanje wakhe umuzi ka4 million. 4 million. Indoda yakhe ibiphila ngokugembula bexakekile beholy grant. Today yena uholela indoda yakhe into enazenzayo. Indoda yakhe sine stipend esihola kuyena lo mama wa release zakat. Engisho ukuthi when we release zakat, as we release zakat because we like it, because we understand where we are seated is too wet. Yabona mokwala wachama oyingane noma ungashona ngapha ushona but still ithi into yakho usukhamile. And your place is wet. Ungahlala kwisabhabhu uvule ngake ngeremote ube nema aircon, but your environment now it's too wet. Uyabona ukuthi akusenzeki. Nixabana njalo la endlini because imali ayikho. Imoto zipaka emagarage ozazi uzenzana ezinye. Enye khona athi umuntu Babu Dokotela wathi omunye wathi Dokotela ngicela uze eGoli uzothatha le moto odayinayo petrol. Ngathi mina izakat ayinjalo. You have to sacrifice everything and bring the car over here. I'm not coming to collect people's car. Ngiyahamba nje ngeGoli kulamasonto konke engiyenza eGoli. I'm not going to bring people's cars eGoli ngizilethe la ngisifaka petrol ngenza yonke. Izakat does not work like that. Izakat it's whereby we guarantee you that we are not going to go to heaven because we've done zakat. Zakat does not change the mind of God. But zakat, I can guarantee you that it will purify your wealth. No, Nkulunkulu is not going to be convinced by which one to keep zakat, but it will purify what we have already worked for, and then it will unclog things that are clogged. You have never zakat anything in your life. You cannot zakat your children to me. You have to zakat something that is high, is called holding value, something that you cannot afford to live out of. Yabona lento zakat ngifuna ngichaza kwafika omunye wazakatha ngesound system yakhe yonke eworth 30,000. Dr. Zuma wayenzani lo zakat? It's a good question. Nganikela ngaye esontweni. Kwakhona umuntu weqala iministry. But mobile ngoba abantu understand iministry. Kukhona umuntu ongenalo isonto namatende. Yes. Babane uBishop uZikhale. Iministry yakhe uNkulunkulu umtshale lapha njengemashumi. Ngoba kunama souls angakwazi uzesontweni lakhe. But yena ufuna agxome ngithe ngasena ngayinikela kuyena ngathi mina ngoba wenza iministry mina ngisonto indawo. Futhi ngisonto ngehlanu phela. Thatha lento lena yosebenza. uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa but uzonikwa umuntu ongasonti. Uzothi mina kanjani uBudokotela? Ihlahla zesedari zokwakha ithempeli la Solomon zaqhama kuphi? Princess of Persia. Umuntu ongamkhona uNkulunkulu kodwa hamba onikela lapha noSolomon ukuthi aqhubeke akhe lela sonto lela thempeli likaNkulunkulu. Abongelona leso nami unikela kwami mina I'm willing ukuthi nginikele kubafundisi the way I can, but not with the intention to ngifuna ukuzosonta naye. I'm not making friends. Lana we're doing zakat. And should now we have to come on your senses good. This opportunity that we are opening on May, it will miss you, you'll miss it, and then you cannot blame anyone. Babu Dokotela, it is a time now to grow your wealth, but first we have to rip off
izinto efuna zibe izakat. Siyabonga. Rest assured, your enemies are having sleepless nights due to your success, due to your breakthroughs, due to your prosperity. Usube nezitha even ongazazi. Babu Dokotela awukhulumela labantu kanje ngamanje. Bahlanganise bonke. Kunomama ogcina standard 6 esikoleni useze eMajaltini. Yeah. Usezondela ukuthi ingane yakhe ithole ijazi ngoMay. Hayi kuthola umsebenzi. Uthola umsebenzi. Ingane ayithola umsebenzi. Umama usezele eJardini ingane yakhe ithole ijazi. And then the enemies are putting hands together with what can we do? Phela lo mama thina besingazi ukuthi uzogcina ezitshela kangaka. Yini yena ukuthi angaba nengane nejazi? Because mbukeli nomlaleli appreciate i-degree kini. Ngiyakutshela manje appreciate more than ungaloku utshela ukuthi uyi-HR uyi-PR vese ngaze sebenze. I-appreciate ngoba kunemizi eminingi engenawo ama-degree. Believe me, kunomizi eminingi engenawo ama-degree. And then izitha zakho, they're sleeping sleepless night because of your prosperity and the way your children behave. Do you know ukuthi awubatshela amakhelwane ukuze abakhonge? Babona seyidu manje. But they're more likely not to come. Kungashisa even amathayila abhedayo just kwenzeka ukuthi kube ne-disturbance kube sale ndawo enomsindo. Hayi boba laba seshisa amathayila ngoba bazoqhaba ngapha nje omkhulu Madlokovu. Kodwa awubafonele ukuthi laba khona inetwork ayikho. Bebeqhamuka nabo abantu bashisa amathayila bathi ngeke siphethe imali engamkho yana siphinde emuva. Yabo. Engisho ukuthi i-prosperity yakho izitha zakho azineme. They're moving and they're moving fast but towards a direction. Be careful. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Sikhule sibuka ama-shows osidumo ovela lapha emjongeni. They were very nice. Omzwe insizwa. But today uthi Babu Dokotela ke comedians are just human puppets. They are likely to die poor, and I'm reminded of these special people esikhule ngabo. It's a human amusement machine. Human amusement machine. Not a business. Human amusement puppet. It entertains people who are academic. That is what they are. Sure. And then but seated at 90 to 98% chances of being dying poor. Because can you imagine yourself, unemiyago 25 to 35, abantu they are highly entertained by you. Can you imagine yourself at the age of 55 to 65? You're still a comedian who is very, very poor. Sesikubona ko location by scope. La ungasatholi lutho khona ke. Sekuphindwe into endala. Yes, subonakala lapha. Engisho ukuthi comes to musicians. KwaZulu Natal, lento ngizoyisho nje ngamabomu. Sinomculo oyedwa kuphela o sounding. Utira. Kuzothi kumaskandi bawu2. Ilaba ngakhohlwa amagama apho. Bawu2 kuphela maskandi. Kwi gospel usifiso Ncwane who is late, let his soul be rest in peace. The rest silence. I-gospel as a whole akekho prosperity. Ngoba noma bezama laba abameyenge ngabe esiza amagama abo ngoba singavumelana. Kodwa uyabona ukuthi hayi ayikho liyanto le. Yeah. Ayikho liyanto le. Engisho ukuthi even ingane engafuni ukufunda manje. Kunengane ehleli manje ekhaya. Because unina akafuni ukuyithengela ilento zokurecord. Is a sound. Ithi ngcono noma ngathi uyifunde ngenze sound engineering but manje yena ipassion yayo ukufunda inokucula. Ipassion yayo kuba somahlanga ngoba iyabizwa manje endaweni, iyabizwa manje endaweni. Liyanto lena akuyona isolution. Ukufunda nokucula into ezingahambisani. Ukucula icomedy nokufunda into ezingahambisani. All you have to do start by academic learning yourself first. Achieve a degree or a diploma, then go back to comedy. In South Africa as a whole, sine comedy eyodwa sounding lo mfana wekhalathi. Trevor no. Phela. Kubantu aba 60 million. Engisho ukuthi bantwana bami njengoba nini nifuna ukuba ngosomahlaya, ningena ogqoka ikipa edabukile ngoba ezitshekile zama fake, nithi niyacula namakhanda angageziwe lama dread. Start to do something serious because liyanto it's not going to take you anywhere. Ungayitreata i-comedy as a hope uyihlekisele eklasini. Uyihlekisele ngelunch, it's okay. Yabo, but start to learn. Have a career. Hamba ufunda something ezokwazi ukuthi ibe awarding wena ukuthi uthole umsebenzi and then ufuna ucula ntambama.
phelile engisho ukuthi lento yakhe isibhekisise kahle because izingane zethu yazi umbukeli nomlaleli kunomntwana ophusha umzali wakhe ethi ngoba ubaba akasekho ukuba bekhona mina ngabe uyavuma ukuthi ngiqhubeke nekhono lami lokuba usomahlaya. Umzali manje akazophendula kanjani ngoba lengane umfana iphendula inazo zonke impendulo. Yabo. Umzali ngiyakutshela manje. Ingane yakhe ithi ifuna ukucula, ayifuni ke esikoleni, ungayinqabeli, ivumele on one condition. Ayihambe iyokwenzela i-degree yomculo. Ya noma yini i-degree. Ayikwenzela i-degree ezofundwa uNSFAS kuyona, either agriculture or anything. Ayenze i-degree. If siyenzile i-degree, wena mzali uvuma ukuthi uzo retire emsebenzini uthatha uhalf package ufande umculo wakhe. Ubone ukuthi after 5 years lento passion yakhe ina izobusenayo yini. Ngoba wena udila ne-aldocentric deficiency syndrome. Aldocentric deficiency syndrome ngeke uzomphikiswa la mntwana. Kunama gases lekhanda abhena very fast. Is good on everything. Engisho ukuthi ke lo mntwana wakho nje uthi Babu Dokotela angivumi ukuthi ube umculi but hamba ungenzele i-degree. Ungilethele i-degree ugraduate ngizo retire mina ngoba sengimdala. Ngithatha uhalf pension yami ngunike wena uyoqala ukucula. How is that? Ilapho uzobona khona ukuthi ingane yakhe yafuna umculo. Ahambe kwenza i-degree teaching. Ahambe yakwi-law. Ihlale 5 years. Iwumeli buyizobhimba lemgaqweni ngayisayenza lento. Babu Dokotela bosizobujabula siyabonga. Siyabonga Babu Dokotela. Kushubile. Babu Dokotela impilo yomuntu inama seasons. Kunesikhathi la abadala khuluma ngaso wathi when things are going very well bathi ngihamba noma ngayiphi imoto, but when things are bad even drive the most expensive car. Dokotela, I want to prepare umlaleli ekhaya nombukeli for the dry and rainy season in life. Because it's true uNkulunkulu suke ngathuli. Mhlambe wena la uhlala khona awukho kwe corridor. Mina le ngihlala ngakhona kuhamba ama truck but ama truck amakhulu. But uma sekuthule ama truck akusho ukuthi ikhagwa isebenzi. If esethula ama truck asuke sekulayisha imkhumbi aya ungilalela uthi ngithini. If engasahamba ama truck ebusuku kusuke sekulayisha imkhumbi. Mase kulayisha imkhumbi kuyathuleka ngoba kulayishwa into ezinkulu. Awuduma umkhumbi umulayishwa. Sekusebenza uhigh stack kuphela. Ulayisha into enkulu. Engisho ukuthi kunesikhathi la ubona khona sekuthule yonke into. Sekuthula uma wakho, sekuthula umfowenu, sekuthula ibank elikwazi ukuthi ububhenka la njalo. Ayikho into ozoyifuna. Uzocela bakuboleka 100,000. Bakuchazela ukuthi usanda ukuthatha lokho, usanda ukukhuphula lokho, bazocela ukukhokhela lokho for 3 months and bazokunika 200,000. Uthi ngazama ngifuna 200,000. But icredit yakhe esutshela zonke ama language wakhe ungawatshelwanga mhlazana uzo invest imali yakho khona. Yeah. Kula okuthula khona isimo even uthi uyathandaza. Khona abantu abangazi bathandaza bese ngiyeke. Uthi uyathandaza uvesana kube ebhlungu emadolweni. Uthi uyathandaza uvesana kufika uma umcabanga ukuthi lento engikhuluma futhi ngathi ayikho angeke ngisume ngiqale ngenza ukuthi ngathi nasemnyanga ngivalanga. Uthi uyalivula iBhayibheli uvesana likhuluma into ohlezi uyitshelwa. Ngiyayazi nje lento lethi izoshintsha ngani lesimo engikusona because everything is silence. Uyithatha ifone uyiscroll uyithi bonke abalana abameningless kuwena akekho umuntu ongathi uyamfonela kusisi. Akekho nje umuntu ongaba no100,000 kulabantu. And ngaleso sikhathi the best thing to do is suicide. Not knowing ukuthi umkhumbi uyalayisha. Ukuthi umkhumbi ke uyalayisha. Our God is like a ship. When he loads, everything is silence. Everything is silence. Kuthulekile nje kulayisha nje high stack kuphela ke manje. Kulayishwa kodwa into enkulu. Sure. Ayisekho itruck ebanga umsindo emgaqweni ezela cha. Ama truck asewashila ama container sekulayisha umkhumbi. Engisho ngesikhathi uNkulunkulu enza into ezinkulu, he doesn't tell people. Wenza into ezinkulu but keep silence. Babu Dokotela wayesizwe ukuthi when things are quiet uNkulunkulu uzibanga umsindo. uNkulunkulu ilazi ibhizi kakhulu khona ngoba ila kulayishwa khona ama container la kulayishwa khona into ezinkulu. Babu Dokotela wayesizwe ujabulela siyabonga. Sobakhulu Babu Dokotela. Dokotela, I always wanted to ask you this question. Ukuthi uma uthi never spoil your parents. Usho ukuthini Babu Dokotela because labantu bazizalile basikhulisa siyabathanda.
Never ever, I repeat, don't regret it. Never ever spoil your parents. Your parents are too good to compete. Ngamjabulisi. As long as spelling, I'm shown to never make them happy. Okay. Never spoil them. Okay. Never spoil them. Because when you spoil them, it's whereby umakhe ezokufonela ngo 11 ebusuku. Athi mfoneleni imthethe ngiyagula. Lapho wena uhlala 45 kilometers away naye. Umngakho athi nangu my phone ethi uyagula. Uthi hayi ngeke ngizombona ekseni. Athi ngeke phela ungayi kuzobe sengathi mina nginqabele. Ufuna ungiqhatha nabantu bakini. Ngicela nje shem hamba. Uyagula makade phone hamba. Akuvuse uhambo yakuyena ufike kuyena ngo 12. Uyafika kuyakhanya. Uqale ukushaya ukuvalo manje. Uyafika kuyakhanya, uyabona qhamuka umshana wakho ngalena nama headset uhamba ethi. Khonto ongasayitholi kahle manje. Uthi uyabona lo mfana oseza lakho engadini osa iloku ama sausage ngalena eminyango. Shoot years malume. Then uloke ephume ngene. Uyafica uma kuhleli kulabo sofa mthangana laba bizayo. Uvula ifeni back sengakuyena. Usethi usuzafika sigebengu. Kunini ngifone. Uthi hayi mase ngifikile inawo kuthiwa uyapho Thumba uphilanga. Kuphuma abazalwane manje la. Kushuthi bekuyidimo nje ngani yami. Kunini ke kufonela. Wena doti mengifona uboza. Kunjani kodwa ma hayi. Hani menze lento azoyidla nangu sefikile. Hayi bo ma ngo12 ngizodla njalo. Sebusuku kanjalo. Hawu manje awufuni ngisho ukudla. Uhamba noba lapha emotweni hayi ngihamba ngedwa. Umkakho unqabile nokuzongibona. Hawu ma ngilana sikhuluma ngomuntu ngilana manje. Uzizwe njani? Hayi ngiright kakhulu. Phuza noma idrinki. Asafuna kudokotela. Akayi kudokotela. Thandazelo yena bekuyidemon leli. Okay. Because we are spoiling them. You are spoiling them. And then uma usubuya, unfortunately uhamba naye ke bad uhamba naye umakoti. Umakoti nangu naye uyafika la. Makunjani wathi hayi ngiright kakhulu sekufike nabathanzi izalwane bangithandazela. Seniphinde emuva nalona. Athi we baba kaMaxoli ubuyaphi vese? Hayi bengobheka uma mase slim. Buka yokubheka uma khona. Wena ubuphume ngathi wena uyobheka uma. Uma akekho kulesishini ukuthi uzokuzwa. Wena uthe uma uyagula. Uthe uma uyagula. Ungenza isilima noma yini? Uyayibona ke lento uthi uyayenza. Iyaklasha ke manje. Do not spoil them. If yagula uma akho lokho serious, request Uber imthathe imsesibhedlela seduzane because we are not a doctor. Wena uzomfica lapha eOPD. Wena nimusuka la sehamba eOPD. Uma ngamfice eOPD akaguli. Ukuthi wena ungavuka manje ngo1. IUber ihlezi ikhona, ayikazi vala. Khiphi Uber manje, request Uber ifike imthathe, imuse laphana wena uzofona manje sengile egate lesibhedlela ufuna ukhokhele Uber. Kuthi ayasizi lapho. Yeke lo Uber yakho. Udlala nje kuba nemali because you're trying to cut this trend of spoiling them. Babu Dokotela uthi never spoil your parents. Your parents are just too good. And then, but do not spoil them. Because once you spoil them, you lose everything. Ubukade usobanika yona. Because you're already starting to spoil them. Siyabonga. Nani-ke bazali, stop abusing the kindness of your sons and daughters. Bayakwenza even umakoti. Bayakwenza. They abuse that kindness. Yo. Bayakwenza lokho. Sure. Babu Dokotela bawusibojabule siyabonga. Thank you very much, Doctor. Sibonge kakhulu. Sasivala Dokotela, ngifuna sibuyele back to our main topic. Ubukhulume ngabantu bale phesheya kwencipha amaXhosa. Wathi bayathwala labantu. Asibonga kakhulu. Sibonga nanokuthi we came to ukuthi sibaze bas understand njengamaZulu ukuthi uma esuka eEastern Cape ezela akazeli ukuzoromenswa. Mina angifuni uzelana neidiocracy wrong. Ukuthi uyazi kuzokwenziwani. Mina ubona mase kwenziwa but the beauty about it akekho umuntu waka-Eastern Cape ohamba kumina engasuthi. Hawu uyayisuthi induku omkhulu. Umuntu ufika kumina ekhuluma isingisi sonke ubuye sethethe isiXhosa nyani. Athi hayi Dr. ngibethile. Ngithi shwa nje mkhulu athi hayi Dr. ndiyivile intonga. Yo. Hey labafana bakho yo. Bacishe bangibulala yo. Hayi uyitholile ke athi yo kumele kufuna ngixhela ibhoke ngokwami yo andisabi kalolu hlobo. Njoyika.
uyambona umuntu ukuthi hayi uyisuthe nto Yeah. wenele lo muntu kusasa akazoloku ekufonela futhi ethi manje ucha uright nje uyithatha lento ikuyena futhi ngiyajabula ukuthi amaXhosa now they are sounding and ngiyashona manje hayi umuntu oze kumina ezothi uzothatha lento uzithele uzoyifica ikhona but iningi ilinda yena siyabonga Asibakhulu Babu Dokotela ubethe kwavokotheka siyathobeka akezivayelise Babu Dokotela babusizwe babujabulile umfana ogqoke njengekhehla lomlungu siyabonga thank you very much Impilo yezikweletu nzima imenzima kakhulu uma usebenzela ukukhokha izikweletu ungeza kithi kaBabu Dokotela isigodlweni esikhulu sikwazi ukuthi sikusize usitholele ibhandi laseCasino noma usitholele iMagic Wallet uhlukane nokuhlupheka lempilo ephilayo ayikufanele thola okufanele iMagic Wallet noma ibhandi laseCasino sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 uBabu Dokotela unazo isikhiye sempumelelo yakho